Kancane ngiveze virgin lakhona, yo. My dream. Sekukhona ubaba lapha, sekukhona ubaba, sosho ukuthi ama sekuhamba ubaba, yabo, alikho nje ningcono maqhamuka ubaba nayihlabelelela isihlalo. Isihlabelelo 25 verse Ungawesihlabelelo sothandaza ungayekani. Nkosi ngusisi. Nkosi usibawanga. Ngaphandle kokumosha isikhathi, ngiyocela ukudlulisela kuhani abaphathi bone abasitshele uhambo ekade lihamba suka izolo kuze kube yinamuhla. Sizwa ngabo kanti ukuthi ikwazile yini ukuyiphatha, kodwa nathi nikwazile ukuyiphatha. Sibonga uNkulunkulu inzima. Ngaphandle kwenu asilutho. Phela nani navuma mhla ubabamkhulu ethi nihamba phambili. Uyosicelela konke okuhle emzini waseNhlanhla ibusiso. Yokungenisa lo mhlangano omkhulu kangaka umhlangano wajula. Kepha-ke ukuba kufanele kube khona ukuyihlonipha ukuze lo mhlangano uhlonipheke nokuyiphatha ukuze nawe uphatheke. Kubaphathi benu sozwa ngabo besingekho thina. Nkosi ibusise. Singabantwana abancane asikwazi ukuhlukanisa. Baba, sihambile Nkosi yamakhosi, sihamba indaba yomsebenzi wakho Nyazi lezulu osiphile wona ukuthi singintaba yepheza. Siyohamba siye eNtanda, sihlangane eNtanda, siphelele khona eNtanda, siyosebenza umsebenzi owenziwe obabamkhulu lapha kade sikhona. Siyacela singabantwana abancane ukuthi angathi uNkulunkulu angasipha uthando lokumthanda njengoba kade silapha baba, sizamile ukuhlonipha indawo yakho ingcwele. Nabantwana baba bakho namhlanjena basihloniphile ngoba umsindo eyube khona awubanga khona. Siyacela ukuthi uNkulunkulu angathi angasikhumbula singabantwana abancane njalo sihloniphe sikwazi ukuthi njengoba silapha eNtanda suke siyokwenzani, ngoba uma silapha eNtanda suke siyothandaza ngoba singabantwana abancane asakakwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle, kodwa wena Shembe uyazi ukuthi thina masilapha senzani, sisuke sifunani. Nkosi yobusisa izwi lakho. Sazibona siphephile ngoba abashumayeli bebekhona besibasopile. Yikho ukuthi abantwana bebebaningi kakhulu bangaphezulu kwethu. Sibancane, siyizingane, baningi abantwana ngaphezulu kwethu ngobuningi. Bo-anti abaningi laba asebekhulile amandla basenawo ukuthi bakwazi ukwelusa lezi zingane lapha eNtanda. Ngoba nathi esithi sikhona sibancane zithanda ukusisinda ngoba baningi kakhulu namhlanje akaze babe ngaka. Uma ngithatha ukubabuka ungathi kuyaqala ukuthi babe baningi kangaka. Kodwa-ke bona bazamile ukuziphatha ngoba umsindo asizange siwuzwe lona wokuhlabelela amagama angaphandle. Bezibangela umsindo nje wokuxoxa bekhuluma. Inkinga yabo baba bathandi ukungena esontweni. Uma ngabe kuthiwa behle baye esontweni ke hhayi kulukhuni lapho. Kuyaliwa uze ubaphakamisa isandla ufuna ukubashaya bese bebaleka bekhilikitheka bephoseka ngoba kuneyisele. Kodwa sisuke singabashayi sisuke sibathusa sifuna sidedelekile kokunye maye siyaxolisa baba ukuphakamisa isandla endaweni yakhe engcwele kodwa sisuke sibethusa nje sisuke singalwi basiphathe kahle siyabonga abashumayeli basiphathe kahle bebesilekelela bona ngoba okuningi bakwenzile umsebenzi wabo. Sibacelela isibusiso enkosini usibusiswe. Baba Nkosi yamakhosi. Sesibuyisela umsebenzi kuNkulunkulu onyazini lezulu singabantwana abancane baba. Siyabonga-ke abayebhezela ukuthi kufike. Oh, andiba bendincoma ukuthi niyiphathe kahle. Kodwa ngifuna ukuya esontweni. Alo uyaphela esontweni, akushawa muntu esontweni. Uyasa usitshela Nkosi izimbusise. Mina ngithi ebuhleni bamaNazaretha ngiyabonga bonga isibindi senu uhamba lolu hambo olungcwele lokuyentana. Ngicela okuhle kodwa. Uya kwenye intanda. Niyosicelela isibusiso. Songena kwalomhlangano omkhulu kangaka umhlangano waJulayi. Ngoba bangaya ngentanda ngeke ube khona lo mhlangano. Noma ngabe liyana. Noma ngabe liyaduma. Noma liyakhithika. Noma lishaya imbani amathemba ethu bakungena lesi makumhla 7 nje amathemba ethu sonke la ebandleni obelele kunina. Kufanele phela nifane nentombi kaJafethe ngoba nayo ayingenacala kodwa yabe isithwala icala lokuthi uyise wayethe uNkulunkulu wakhe umsicela amandla uma siyinqoba leyo leyampi iyonikela noma ingane engiyohlangana nayo egcekeni lakwami. Okusho ukuthi into base wasebapha uNkulunkulu amandla bayinqoba leyo mpi. Into ahlangabezana nayo ubaba ethe uzonikela ngayo noma yini kwaba yindodakazi yakhe ayeyithanda kakhulu. Kuthiwa wabe seyisola uyise ukuthi awukwazi awumntanami. Yasithi indodakazi yakhe cha baba. Yenza isivumelwane ungivumelene naso noNkulunkulu. Usho ukuthi wabe esenikela ngayo-ke leyo nkosazane ngaye eyakhe ubaba wayo. Uthi wase kubasiwa omkhulu umlilo. Ifakwa phakathi ibe umhlabelo wokushiswa. Nani-ke intombi zakithi. Ngibonga kakhulu into enisenzele yona. Ngoba navuma ngalesa sikhathi qala lo msebenzi. Namanje aningakayini. Nidela amakhaza. Nidele ubuthongo ukulala ey'potshini zenu. Niyolala le. Iy'mobeni zasentando. Ngoba nenzela mina nani. Manje uNkulunkulu akanibusise. Manje ngithi uma ngibheka kade ikhona inkomo kade nginike yona izolo. Abayibonile abaphathi. Manje ngibona nibaningi sengithi angi-ede ngenye. Ngoba phela ukuya kwenye intanda kuchaza kakhulu ebandleni lonke lamaNazaretha. Baselile nabuya. Sesinethemba lokuthi umhlangano usuwungenile. Nozenyeza intombi zakithi. Angiboni mhlawumbe manje ngase niteleke. Angiteleke kodwa lekhaya. Yabona manje sesijabulile thina. Sijatshuliswa ukuthi seniqalile. Sonke sesizolandela emveni kuyini. Waphela navuma lelanga ukuthi kuyoqala nini. Niyosicelela izibusiso. Senibuye nazo ngiyibusiso ngoba ngibona nikhona niphelele. Inkosi inibusise. Engathi-ke makhosazana lokuncoma kwami okuhle kangaka nokukhulu kangaka mina ngangiphoxa umhlangano wonke. Past 7 ungamshayeli ngapha asemabhokisini. Leli bhubesi balibona into enhle liconsa amathe. Yazi ngibone ngilunguza ngekhethini lapha nganibona nifake iy'ngubo zenu ezimbalabala. Ngikhumbuza inhlangakazi endala, wokuthi uma uqhamuka phesheya uyibone ngathi sikwelinye idolobha. Abantu bekhanyisa amakhandlela, engakho lokhu khanyisa amakhandlela, kodwa ngendlela kwakuhle khona uma uqhamuka ngaphesheya. Wawungathi enye into, hhayi le isithwe awu sayishintsha. Ngoba singathandi ukukhuluma, ukukhuluma kwahlula iphoyisa. Nabayayo kuyona bayayo. Sisengaya nathi masithanda. Noma akekho umuntu onentaba, intaba mina engintaba ikhenayo. Hayi thina sibangenamuntu. Manje siyaphuma siyaphuma. Awuthi uphuma ekuseni siphuma ntambama. Uthi ithini esihamba phansi ngenyawo bayagibela abantu. Awungaqhubi. Mama, thina siqala ngokuthandaza phela. Singene egumbini sicele. Abaningi abanawo amagumbi. Manje uma bengenabo amagumbi ngeke babe nala manje sinako thina. Nathi asizenzeli kuyazenzekela. Angithi niyabona into abayepheza. Senihamba ngamabhasi. Niyentanda. Ngothando lwenhliziyo zenu nibuye senihamba phansi ngenyawo. Engathi uNkulunkulu anganipha uthando lokuthanda lokuNazaretha. Bese enipha konke enikufisayo kodwa okuhle. Manje isikhathi sini? Past 7. Ngathi nalula nje. Kodwa kufani. Hayi, ngiyabonga abantwana baNkulunkulu. Akusekho engingakusho. Kuphela nje ngithi kumina inkosi izinibusise. Ningayilahli, ningayibulali le nhlanhla enayiphiwa ubaba omkhulu. Awubhekise. Zazi uke nidlale esigcawini nodwa nidlale nje. Nidlale nishintsha ntshintsha ngey'ngubo zenu. Kubuka thina. Oh thina sofika emva kwenu. Kodwa qala nina. Hayi ngiyanazi mina kakhulu. Ngomunye unyaka kuthiwa namboza indoda ngamatshe lengiphakamile. Kodwa ningakawenzi lokho bantu abami. Sekwesinye isikhathi lesi. Kodwa ngeke phela nginibambe, niba ngaka mase niboza umuntu ngamatshe ngeke nginibambe. Ngoba nami kade ngithola abachaphaza. Sibusise. Bashumayeli. Ameni wo. Hey. Akusithi ameni ameni wo. Hey. Ameni wo. Amen. Ameni wo. Sithi ameni ameni wo. Ameni wo. Ameni. Sithi ameni wo. Asithi ameni ameni wo. Ameni wo. Amen. Ameni wo. Asithi ameni ameni wo. Ameni wo. Amen. Sithi ameni. Asithi ameni ameni. Ameni wo. Amen. Sithi ameni wo. Asithi ameni ameni. Ameni wo. Amen. Sithi ameni wo. Sithi ameni ameni wo. Amen. Ameni wo. Amen. Sithi ameni ah. Sithi ameni ameni wo. Ameni wo. Amen. Sithi ameni wo. Sithi ameni ameni wo. Ameni wo. Amen. Sithi ameni wo. Sithi ameni ameni wo. Phakamani phela. Hayibo, phakamani. Inkosi inibusise. Siyafrasha babhema siluki. Kungabi khona umuntu ozoluka athi uluka ngewulu kusasa. Iyafreshelwa le ngubo ayilukelwa. Ayifunele emadokodweni ufunele esipholi ningahambi naye emgwaqweni. Umuntu angafiki late futhi ngoba mase nidosho anti niphatheka kambi. Siyanda. Isanda. Olahlekile. Hoyisa. Ba.